Sibonge sikwamukela hlelo lethu lumlando kakhulu masithi khona ezikabhoqo well studio. Sizohlelo lokho lumlando kakhulu masithi khona abelaphi bendabuko. Ngiphethe uKhokhovula, ngiphethe inyanga yenyanga. Ngila kwakhubalo Ndbiwe egcekeni madoda sedanishini mfowethu lana mfowethu sigudla umhlabe yalengana. Ngiphethe isigala senyama safele emazweni indaba zabantu ziyahlupha mfowethu ngoba ziyakhulumisa. Uma xoxa imfene kwela kubo lapha embodla sobuye sikhulume ngelilanga ukuthi kwakweze njani ehushwa ikhonde lemfene. Kodwa ke namhlanje ngithi ake sizogeqa amagula ke le ndoda lena. Masikhuluma ngale ndoda sikuye sikhuluma ngendoda ekwaziyo ukugeqa amagula mfowethu iveze labantu ukuthi kahle kahle kusebenzeka kanjani, isebenza kanjani lento. Asikubingelele mkhulu. Nkosi yami, ake ngibingelele isizwe sakithi namagumba mana onke omhlaba asibukele ngalesikhathi. Lo khulumayo umumbuka uyambona, uma umbhekisisa uyambona. Imina engathi ezweni eyimeni zonke angeke kuhlale kunje. Isimo siyashintsha, impilo yaguquka, ayikho into engadluli. Ukubekezela nje into efunakalayo nokwazi ukuthi ufunani, kodwa uqinisekise ukuthi yonke into obhekana nayo uyibalekile. Sonke isimo esifika kuwe ungasibalekeli, bhekana naso udlule. Lokho kuyokwenza ukuthi ukhule imihla namalanga. Ake ngithandaze mfowethu, abantu bazi ukuthi angikholwa phela ngengilozi kaSathane. Awuthandaze mkhulu. Ngithi baba wethu osezulwini, maningcelisa igama lakho, mawufika umbuso wakho, mayenze intando yakho emhlabeni nasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semhla ngemihla. Phinde usithethelele amacala ethu njengoba nathi basithethelele. Abana amacala kithi bangasingenise kulungene, kodwa basikhulule kokubi kuba umbuso ungwawo ngamandla nenkazimulo kuze phakade. Amen. Ezikabhoqo zila kwamhlaba yalengana kwagogo logobile isalukazi sempondo kwavuma novuma ezizweni isandla sembethezweni nomhlaba umakhuluma kwenzeke. Abanye bathi upokwezi yamlalela, angithi ipokwezi zakho yimi yimini engizenzayo ipoke bese ngitshela ukuthi azenze kanje. Umnikazi walezilwane. Ngumnikazi kahle uNkulunkulu usipha amandla mfowethu. Wasipha amandla uNkulunkulu ukuthi sibuse phezulu kwemvelo. Imvelo ke lesisebenza ngayo isintu sakithi. Ithina la sihlanganisa umuthi, ngakho ngithi kuthiwa mina ngumpande zomuthi zababa ziyashuqula. Isiwe sokushiya ukuthi uma sehlanganiswe kahle amakhambi la okuthiwa khotha. Yakhumbula kune video angayikhipha ngathi mina noma ngabe uphethwe ikhanda khotha, noma ngabe ufuna umsebenzi vele ukhotha, ngathi mina noma ngabe waliwe ncinda phela asambe. Awu ndaba zabantu ziyahlupha ngoba ziyakhulumisa amadoda gogo logobile salwa sempondo. Ayi ahleka njengebhova mase kunje. Asibase kuphethelele usukuwathi kuzosetshenzwa. Ngifuna ke mkhulu ke siyithathe lento siyibheke sijule. Ngikhuluma ngekhaya lendoda, ngikhuluma ngomuntu othi ngifuna ukwakha ikhaya, ngifuna ukuthi ngiqinise ikhaya, ngifuna ukuthi umuzi wakithi ume. Siubethela kanjani umuzi? Omnomzana. Uyabona ndoda madoda, umuzi into ebaluleke kakhulu. Esikhathini sanamhlanje singaqala emzini siqala enciweni. Usazofika ulibeka. Okay. Ukuthi izinto ziyahlupha ngoba njengoba sikhona sinezibongo ezahlukahlukene. Khona omkhize, khona oWvalo. Izibongo zabantu lezo. Khona omgweqeva, izibongo zabantu lezo. Khona omndoyi, khona omdayi, khona omsomi, zehlukahlukene izibongo. Manje ngokuhlukahlukana kwezibongo kusho ukuthi nanenkoleloze noma inkolelo zokwenza kasifani izehlukahlukene. Kodwa ke mina la isintwini isala kwasigadla senyama kwa 2+. Ngithi mina inxiwa muqala ulibona liyamdinga umuntu omdala ekhaya. Inxiwa yebo ngiyayibona le ndawo ngiyithandile noma bekuthiwa ngisifunele mina ngifunela ngomzali. Iyamdinga umzali aqala ayibone. Mina ngikholela ukuthi ngaphambi ukuthi ucabe ukuthi phela kumanje sesithenga nemizi yonke leyo nto. Kodwa uma uthola inxiwa ngaphambi ukuthi ucabe noma ubeke indlu leyo. Noma ufakile hotel B kugule. Engathi ungaqala uthola umzali wakho, ngaba umama noma ngubaba. Uyangizwa? Noma umalume ke makuthiwa susele nomalume ngoba kuyafiwa phela kwendoda.
afike athathe nje ucelemba kuqala ubaba inhloko yekhaya ubaba wakho agawule nje ihlahla sengadedela abantu abachabayo kunemfihlo lapho. Ngifuna singene sijule kuleyo nto ukuthi isifike esigabeni sokuthi siyawulapha ke lo mhlabathi manje asewukhethile. Kukodwa nje lokhu kuqala komzali athinte la kwisibusiso mfowethu. Kukodwa lokho angithi into esuke imosha izinto ukuthi nabo labazali bethu abanye asigcina singasabathembi kahle. Ukuthi lento ngathi ngayikhuluma kanjani ngoba wokuqala uyojambi omunye uzovumela athi sigadla uqinisile fanele umzali afika gawule noma afika abeka isandla kubonakala ukuthi umzali ukhululekile kuhle kanti ubopha inhliziyo. Kanti omunye umzali uthi soke sibone kodwa beyenza lento oyifunayo. Siyaqala wena manje hey phela yazi ukuthi umzali ekuzala umzali uyakwazi ukubopha into zakho zingaphumeleli ngenhliziyo abanye nangale nje kwenhliziyo nana ngobuthakathi. Angithi umuntu othakathayo ngeke umbone ukuthi uyathakatha kodwa ubona ngezenzo. Nje siyakubona ukuthi uyathakatha. No, angithi mina asihlukanise la. Mina ngumthakathi ovumayo ukuthi mina ngiyathakatha. Ngumthakathi ovumayo. Inkosi yabathakathi. Yebo, ngiyavuma mina ukuthi ngiyathakatha. Angikwazi ukufihla into engiyiyo nengiyithandayo. Akwandelele umbali lokho. Hayibo, yimi ingilozi kaSathane. Mina nje la emhlabeni angikhulumi ngento engingayazi. Angifuni umuntu angitshele ngokuthi ezulwini kunje. Wazi kanjani yena uke waya yini khona? Sibambe lapho. Number 2, mina ngisebenzele kwala emhlabeni njengoba ngumelapho endabuko yala emhlabeni. Ngifuna umuntu ogula ukugula kwala emhlabeni. Likuze nami ngikwazi ukulwisana nakho ngoba nami ngiphila kuphi la emhlabeni. Mawusuzongitshela ngendaba yomlando wokuthi wena ucabanga usuku ucabanga baba ngoba ukazi ufike lapho ke. Mhlambe kwa wena otshela abantu ukuthi ngalezulwini kudingeka into enjenje wena uyobaleka kuqala mawufika khona. Kunomkhulu nokhokho nesizukulwane nesitsanda kolo nesitsanda tolo kunjalo nje abakaze babuya basitshela ngengale. Thina asingakhulumi uze ugogode ukhulume uze weqe ngento yangale ungakwazi khona wena uzofa wafa nje ayisekho indaba yakho wena mfowethu ngoba nokhokho nomkhulu no anti ka anti obhuti bobhuti abazange babuye basitshela kwenzakalani ngale wahamba nje umuntu usuke ehambile dani kuphelile baba. Kodwa ngithi mina esizweni asisukumela ubuhlungu nobuthakathaka nokukhathazeka komzimba sisaphila la emhlabeni. Singakhulumi ngokungale ungabheki umuntu ozokujaja athi wena lalela ungakwenzi lokhu ungangeni lenkolo ayiyona iqiniso. Sekwazi kanjani kodwa yena ngoba akabeke ngokombono wakhe. Angithi yabo nje bangibeka nami umbono waka 2+ lo. Ungayiphikisa wena angayiphikisa nomunye ngoba ingumbono lenkulumo umbono wami ngendlela engazi ngayo mina ukuthi njengoba ngiboniswa ubusuku nosuku mina ngiboniswa izibhoko wena mfowethu usuku nosuku ngisho ngilapha umuntu mina angitshela omunye umuntu mina ilento ekhuluma la emadlebeni isipoko mfowethu ngake ngatshela ilenye indoda ithi ngifuna ukuba umbholofidi ngathi mina uyabona ngoba kunalesikhafu nje angeke ngilokhu ngidlala ngawo ngithi mofuna ukubholofita faster uyofasta uzufu bulawe indlala maqedwe uxhuma ama drip kuthiwa usu adjusta ini ipower ngoba wena ulindi ukudla kukhona la emhlabeni ukuthi sikudle dlana ukudla uhambe uyobholofita ukuprofita kufuna ukuthi sekudabule ngereza wena mfowethu ikhali reze egazini bese sifaka lento ephilayo la igazini okuyiyona ozothi mawusufika lapha phakathi kwabantu bese kuba yiyo levukayo ubashokha abantu uhamba bashokha abantu mfowethu iboost leyo into enziwayo ifakwa kumuntu phela uJesu wena mfowethu makuthiwa ngempela unokubuya afana bekade wabuya amashatsi lento kaJesu othuzwe ngami kodwa yazi ngikutshela iqiniso ngithi mina uJesu ukube usazobuya ngabe kade wabuya la emhlabeni kuya ngawe nje ukuthi ufunani
Mina ngisho ukuthi kunjani njani kodwa uNkulunkulu ukhona wayekhona futhi uNkulunkulu usesekhona namanje siyalihlonipha igama likaNkulunkulu kodwa mawuthona usalinda uJesu ndiyoshona ilanga ngoba uyolokhu ubheka omunye uJesu kade ngikhona ngila kaMhlaba lingana yimi uJesu wena kwakho ukusuka umuze kimi nje ubeka inkinga yakho ukuthi nangu unkosikazi engihambele ngithi mina neminyaka emingakahambele unkosikazi uthi wena ayisesinesikhathi singaka bese silungisa lokho abuye unkosikazi uhlale naye mana ke mkhulu ngifuna sibheke lento ebengikhuluma ngayo ukuthi umuzi siyakhona nokuqinisa umuzi futhi sikubethela kanjani umuzi okay ukuqinisa umuzi mfowethu umuzi uyaqiniswa umuzi uyacushwa umuzi uyabethelwa uma siqinisa umuzi isuke silisana nemimoya yasemhlabeni khumbula ngithe mina konke sikukhulumayo konke sizokusho okwala emhlabeni ngoba ila siphila khona ila sazi khona kwenzakalani yebo uma liguqubele nje izulu ila sikwazi ukufunda thina esiphila emhlabeni ukuthi linganetha angizwe ngithini mina ngikhuluma ngwasemhlabeni ukuthi uthini I don't care kusho ukuthi lapho ubheka ulwa nemoya ngabe imoya ecindezela abantu mabelele ebusuku yonke imoya baba mina ngifuna emhlabeni kube nokuthula mina yonke into yami engiyenza ngisuke ngiphoqelela ukuthi akube nokuthula emhlabeni emakhaya abantu akube nokuthula uma siqinisa umuzi noma sicupha umuzi noma sibethela umuzi isuke senza izaba yasemhlabeni baba ukuthi la ekhaya umakhelwane akangabona ama blocks noma izitini zigcwele egcekeni besaba nomona ukuthi lezi zitini ngathi zingeke zasebenza akangathi mebona unyusu one room makhelwane abe nomona aphosa izinto zakhe uvucindezeleke akangathi uma ekubona umuntu zama uba ne tuck shop ayivale le tuck shop ukuze into zakhe zaphezulu zivaleleke mina ngiphikisana naleyo nto yala emhlabeni ukuthi abantu abanomona mawuhamba mina abayeke ukuba nomona ngoba sobabulala phela mina ngizokunika umuthi ngithi nawu lo muthi khuluma uthi bonke abalisana nami busuku nemini ngithi umuntu ophosa into embi kimi ayibuyele kuyiyo mshaya imshaya ngempela ahlephuke ngempela lima ngabe unakho ukuthula ngoba uyagangulisana nemizamo yakho nempumelelo yakho umuntu akanako kwakhe ngoba la emhlabeni siphiwe mfowethu ngokwahlukahlukana kwakhe kwezinto umuntu akanake umsebenzi wakhe uma uyinyanga naka isigodlo sakho uma uthishela naka isifundo sakho sifundisayo uma uyipolitician naka okweqembu lakho kahle kahle umuntu kufanele nje anake into yakhe angahubhani nezinto zabantu ungayinaka uyisehluleki yazi baningi abantu abayisehluleki kodwa wena uma ubona wenza kahle ithi lento mangicupha ngicupha umthakathi ongishaya ngesilwane ngicupha umthakathi ongishaya ngezulu ngicupha umthakathi ongishaya ngekhova ngicupha umthakathi othumela yonke inhlobo yento noma ngabe kufika yena ngizomthola emile ekseni Nkosi yami uyabona nje thina la kwaMhlaba lengana ikhuba lomfowethu salisebenzisa neyimisa indoda isikhova imile ekseni imile kululo komuntu kululu kumisa indoda kululu kumisa indoda egcekeni uyithola imile ense okunzima ukumisa isikhova usiqathaze phezulu seqe emzini wakho sihlale phansi iyenzeka kanjalo we baba isikhova siyasuka phezulu sihlale phansi singaboshwanga singacushwanga kodwa kuyikhubalo sithothobale kuze kusekuseni usifice isikhova bese uzosithatha lesikhova usigaye sibe intelezi mhlambe ongachela ngayo la ebaleni mina ngithi ngumthakathi ngiyasithatha lesikhova lesikhova ngiyasithatha ngiphinde ngisigaye bese nami ngilinde omunye umuntu ozothi yazi ubani uyangihlukumeza ngimnikele lesikhova esesijwayele ukuthakatha ngiyothakatha phambili ke nami kahle mina angiyena umthakathi kodwa nje ubuthakathi ibona obuthanda mina ngisuke ngithatha lento lemvelo kaNkuluNkulu ngiyisebenzisa ngalendlela umuntu ozofika ngayo la ekhaya athi ufuna ukulekeleleka ngayo khumbula imizi mayiqina kufuna ukuthi ubophe intelezi engakhathali mina ngiyangisebenzisa isilwane okuthiwa yingwe ngithi ingwe ipatrol lomuzi wabantu ubusuku nemini
Uma sithanda kwayona inyoka kahle kahle imvelo nje ngisho inkukhu uyayithatha inkukhu uyibhile inkukhu idedele egcikeni kube nenkukhu engalali kube nenkukhu epatrolayo. Ikhona lento ethi umakoti uyakwazi ukuthi ugcabe inkukhu noma ngabe ukuphi edolobheni mayikhala nje athi yazi ngikhumbule kwami. Baba ikhona into enjalo. Angithi umakoti kufuna noma ngabe niyaxabana endlini. Niyalimazana endlini niyahlulana ngokwembono. Ethi mephuma ayithathe zonke impahla ayilayishe ebhuthini. Athi nje mephuma igeti avela jike estopini. Athi ngeke ngize ngishiye umuzi wami mina. Ngeke nje ngishiye umuzi wami ngisebenze kangaka iminyaka emingaka. Ngifuna sibheke kule yonto yamadoda afuna ukwakha, amadoda afuna ukuganwa nezinsizwe ezisezintsha enentombi kodwa seyiqala ukulobola eyibhidlikelwa izinto omkhulu. Nikhona ningamadoda aphethe impande. Ya, imizi isazobhidlika baba. Sikhona singo2+. Saziwa ukuthi umuthi siyawushaya. Saziwa umuthi usawushaya, saziwa ubuthakathi sabushaya. Into esha abantu abafuna ukwehla. Abantu bane attitude, Bane pride, abantu baphakeme. Kanti umfazi akana ndaba ukuthi umnika malini. Mayisefuna ukuhamba uyahamba. Alutho isigebengu. Yabo? Wena uzositshela ngaleli gama lalokho mfana kwakuJesu. Yabona? Umjeswane ihwanqa. Yabona? Kunalo muntu abamdumisayo bathi uJesu ngegama lika Jesu lomfazi ngimpiwe uJesu sikholelene futhi sidalelene futhi thina ngesize sihlukane thina futhi siyaconnectana futhi amagazi ayezwana ngowami lo muntu uyangizwa ngegama lika Jesu ngithi ungcono othi ngegama lika Sigadla lo akayindawo lo ngifungile usigadla kwamhlaba yalingana. Mana ke mkhulu ngifuna singene kiyo lento ukuthi ngabe lento ngigcaba lapha enkandeni, ngabe lento ngigcoba esifubeni, ngabe mhlawumbe ngigcaba uvalo ngithatha izinsila zami kenzeka kanjani lento? Leyo nto into engeke saphuma ngayo nje ngigqile obala ngoba imfihlo zamanye amadoda. Okunye akufuni phela ukuthi uma kumama athayime indoda ayinakisisi. Siphinde futhi singafuni nokuthi ubaba uma kumama amnakisisi. Sifuna kube kuhle kube nokuthula. Kodwa ikhona into ethi umakoti wakho lo wenkomo angeke azayindawo until uzufe ahlale la. Mina nje ngiyakwenzela besidwangudwangu ahlale nje ahlale. Ngifuna ke sibuke lento ethi angifuni ke usehleli. Angisafuni ke maye kube nempukane ezihlaza izolokhu zigcogcoma. Ngifuna umfana kucace nje mayithinte esibayeni sendoda ukuthi akusikho isibase somfana lesiyana. Okay, Isicupho. Uyacusha umuntu esifazane bodwa. No umuntu esifazane uyacushwa. Hayi intombi. Asilunganise lapho. Awucuphi intombi. Hayi ungayicuphi intombi. Awucuphi umjolo. Uyabona intombi. Awucuphi umuntu omhlawulile, ucupha umuntu omlobolile. Umakoti uyacushwa. Kodwa ngabuye ngibaxolela abafowethu ngithi kwayona intombi ngoba angithi uyayenza ikhanda. Uyayenza inzipho. Uyayifundisa futhi. Uyayirentela icuphe. As long unephupho ngaye mcuphe. Hayi ukuthi uhamba ucupha wonke lo muntu. Lifaka ilumbo